Abagxeka amamashi enzekayo ukukhipha abantu abangabona abala eSouth Africa bathuli namhlanje. Abasho lutho, bayacabanga ukuthi kambe bazothini yokuyigxeka leya mashi ihambe kahle kakhulu. Ibinokuthula, safezeka okuyisidingo sayo yokudlulisa izikhalazo zabantu base-South Africa. Asibonge kakhulu kubagqugquzeli bayo abagqugquzeli nabahleli baleya mashi ney'nhlangano zonke ngokubambisana ebezikhona. Iyacacisa ukuthi le yenzeka kuGombo ingoba basukelwa abantu lapha. Besukelwa yibona labantu asebebonakala sekuyibona ababaluleke kakhulu eSouth Africa ukudlula izakhamizi zase-South Africa. Asibonge ngani zakwethu nina phambili ekulweni lomzabalazo ojule ngale ndlela. Abangawuboni uhulumeni wethu emlandweni wase-South Africa. Niyongena njengabantu okwathi uhulumeni elele engayiboni inhlekelele eyenzakalayo, nasukuma nina nayixazulula. Sibonge nje kakhulu nalezi insizwa ebeyikhotha lapha, mhlawumbe isona sizathu sokuthi imashi ihambe kahle kakhulu ngalolu hlelo ngale ndlela le. Umyalezo uyangena kuthina sonke eSouth Africa sesiyakubona ukubaluleka ukuthi no sithi kwanele manje. Umuntu akaphindele ekhaya. Abolile amakhaya labantu bafowethu, bawaqedile amakhaya abo. Isikakhulukazi laba ekuthiwa iNigeria, lela lizwe leliyana kubi kakhulu isimo sibi. Futhi umhlaba wonke ngathi abasafunwa umuntu ngoba abakwazi nabo ukuhlalela izwe labo njengamanje. Umuntu uhlanganisa lokwakuhlanganisayo aphume lapha eNigeria ngendlela abahlukumeze ngayo izwe labo. Uyababona nala befika khona nje, bafike benze into efanayo, babahlukumezi nje. Angazi abantu abadaleke kanjani labana. Izolo ke bekugujwa usuku lwenkululeko yase-South Africa. Kanjalo ke nomongameli wasevakashela indawo yaseBloemfontein la azibone khona ngempela ukuthi lesisho esithi kuyabanda ngaphandle simjikele kanjani yena, sekuthiwa kuyena kuyabanda ngaphakathi. Empeleni kuyabanda khulumeni ngaphakathi, hayi ngani zakwethu kubanda wangempela. Ngikhumbula le ngoma kaJohn Legend eyayithi it's cold outside but it's warm inside. This time fanele ashintshe ama-lyrics akhe lo mfana lowana, ayishintshe athi it's warm outside and it's cold inside. Ngoba yabona uma ungabahlonipha abantu bezwe lakho bazokukhombisa. Kufanele umuntu ahloniphe abantu baseBethlehem, aphinda bonke. iSouth Africa iyabonga kubantu baseBethlehem, asithi nje mukhona wase-Free State lapha phambi isandla, hayi sizosho nje bafowethu ukuthi hayi siyabonga nisikhombisile indlela ukuthi hayi akudingi uzuba ngumsindo kakhulu kulwa nalaba bhemi laba asebelwe nathi kakhulu. Sithi nje hayi siyabonga, siyalihlonipha, sibonile, siyagculiseka futhi. Kodwa ke akwanele ngoba inhlangano foundation ifoundation kaMkhwebane ifuna ukwazi ukuthi njengoba uCupcake uCyril njengoba behlezi lapha yedwa Nkosi yami ebuka lamasosha akhe awu-3 nawo, ukuqashwa kweground, ukuqashwa kwamatende, nokudla, netransport, nawo wonke nje obedinga imali lapha kudle emalini lo mcimbi obeyifela ngale ndlela leya. Abamthiphisa ngisho umthiphisa ezakhe, abanye kuthiwa babalekile boyibhuka on ebhedlela sengazi ukuthi bayagula. Kubi laphana, kuyabanda okwangempela, abasafunani bebodwa laba bantu futhi abatshelani. Bayafuna ukwazi ukuthi kudle emalini laphana. Okubuye futhi kwakubi kakhulu, upresident shuthu abantu base-South Africa ngendlela angabathandi ngayo, izinga liphezulu kakhulu ngoba kwinkulumo yakhe ukuphinde wakuveza ungagculiseki ngabantu base-South Africa ukuthi yini le abayifunayo ebantwini bokufika
akayifuni lento eyenzakala, abadedelwe abantu laba abangebona abala. Ukhulume kakhulu nje ngosuku lwabo abantu base-South Africa, kufanele ngabe usuku olubalulekile kubona. Yena wakhetha ukuthi abagxeke, ukuthi ababayeke phansi bangalokhu bejahana nabo, sengazuthi kukhona into abazoyenza bona. Ngoba kade sasisho lento yokuthi sanele abantu bokuhamba bokufika. Siney'nkinga nathi ey'nkulu esinazo ngaphakathi ey'ngaxazululeki. Inhlokohlela la. Siyabonga.